Izophothulwa ngomdlalo wamanqamu ngomsombuluko imidlalo yebhola lika Nobhutshuzwayo yephasika Tsalanang Games ebanjelwe Braamfischerville eSoweto. Le midlalo eqale ngoNhlolanja ibandakanya amaqembu ebhola lika Nobhutshuzwayo adlala emazingeni aphansi emalokishini ehlukene eSoweto naseGauteng noNkana. Ukuza kabanzi ngale midlalo samukela ezindabeni zethu umgqugquzeli wayo Solomon Leshabane. Siyakwamukela ezindabeni zethu. Njengoba le midlalo isihlanganisa iminyaka engama-30 yabakhona, ikuphi ongakuchaza njengokuba impumelelo enkulu kunina? Impumelelo yethu sisi ukuthi sisaqala every year kunabadlali abathathwa amateam amakhulu, and every year i-tournament yethu lokhu iyakhula, ayi emuva iyaphambili. Mawabheka this year ikhule kakhulu, namhlanje bokugcwele kakhulu nje ukuphuphuma emagroundini wethu. Okay, ongathi inselelo enkulu nokuthi nikwazile nokuyixazulula noma mhlawumbe umsebenzi enisabhekene nawo njengamanje, kuphi enibhekene nawo njengamanje? Into esibhekene kakhulu ukuthi sisebenza without budget, asina mali, asina ama sponsors abasincedisa ngemali yokurana into. The tournament inkulu, i-tournament ifuna imali ngoba kunabantu abasebenzayo abasebenzela kumele ngibabhadale, kuna ama-security, kuna referee, izinto eziningi nje, ama-logistic akhona maningi. Mina bengajabula uma singathola umuntu asincede ukuthi le midlalo ichubeke, because ukuyena kuya izosihlula ngoba seyidimanda kakhulu, the tournament is big. Mangabe ukhuluma ngale nselelo enibhekene nazo, yini eniyenzayo, yini le eninika umdlandla ukuthi niqhubeke, ukuthi noma kunzima nikwazi ukuthi niqhubeke kuze kufike la nikhona, yini le eniphusha kangaka enipha amandla? Mina ngathi into engenza ukuthi ingayeki ingipha amandla ukuthi lento engiyenza from enhlizweni yami, angiyenzeli for mali. Ngayicala lento le ngana sponsor siyi-1, and every year ngiyakhona ukusebenzisa imali yami from esikhwameni ukuthi ngiyenze lento, because mayifika ama-Easter abantu bayeza kimi bafuna ukudlalwa nini, angisakhona ukuyeka ngoba isegazini, ngiphila ngayo kahle kahle. Sichazeleke ngomdlalo wamanqamu ukuthi imaphi amaqembu azobedlala nokuthi siteki-ke kuloko simi kanjani? Kukhuluma iqiniso kunzima ukuthi ngayisho lento leyo, because bayabulalana labantu emagroundini. Namhlanje sicela ukubona isikebhe entetule esidliwa yi-SSU, besithi sizoya kuma-final. Sibone iLookland idliwa umlotozi, besithi nayo izoya kuma-final. Nakusasa kusazodlala ngoba sikula 16 manje. Kusazoba last 16, kuzoba last 8. Isasekhona imidakasi, ikhona emasakhona Bayern Munich. So ama-team amakhulu asasekhona, kusazolwiwa lakho. Ngeke kube easy, ngeke ngisho ukuthi ubani azoyiwina le tournament. And into yasetsalanani ukuthi every year siba nama-new champion. Akekho umuntu azayiwina kayi-2. Every year kuba ne-new champion. Masikhuluma siso ama-champion adliwa phumile. Sesizoba obvious soba ne-new champion. Sibonge kakhulu, sifisela inhlanhla nje abaniqhubeka nale midlalo. Sibonge kakhulu lobo kunguSolomon Leshabane ongumgqugquzeli weTsalanang Games ebanjelwa eBraamfischerville eSoweto. Sefikile-ke uDixon nomhlahlo wesimo sezulu.